Makathi ngibheke. Namagama la. Ithi ngibuze sisi uyimfene kabani? Nginamnikazi. Onamnikazi. Imfene nje ezulazula. Yamastoka. Awuzange ungiphendule ukuthi la mawo awudingi ukubulisa because nabantwana bakhe abasezulwini azange babulise baba abantwana ungazothi mawudla ama girlfriend sewa adoptile la ukudlala amasiko nokunyama ngidepressed la ungathi depressed maye une depression bheka uceka ne brand yamakula kuyenzakalani kuyenzakalani tuzela that mashali ngiyabuya ku yeah wayigcoke imasala into yamandiya ngindiya wona bhe yabona nje mina khona smash hayi ngeke ngismash why ngokucala la ipark masifika kunuka ikuku ceda so smash njengoba bekunuka bekunuka something eserious ngidika Shaka Zulu bekunuka yena yo angiyakuza ukhuluma ngomdido nokayo lapho uyakrima ngicela nibhekene ubuso nezandla yini unyawuphela been capping oh my goodness no he's working hard la ngecarolite isebenzisa nasezandleni Mawufuna ukuduma ungazama ukuduma ngami necream. Yini so uyasha uyabuya. Ngeke ngizama ukuduma ngomuntu okhona ukuphakisela wonke umuntu ikuku. Uphakisa ini? Ane. Lo mama khayiphakisa. Mabheka uzakutshela something. Nangisho. Uzakutshela something. Into yokucala ne. Nje uzothi mina ngifuna ukuduma. Lo mngani wakho udume kakhulu kuze wadabuka ngithanga ukuvulela amadoda. Manje utshela mina ukuthi ngenzeni yini ufuna yini ukunjani? Angisho ngikutshelela kuzokhona ukumnceda. Kanti yena kana madodana. Bheka intamo enjani. Bheke yakhe njani? Ingcono intamo yami kunalezi zandla zakho. Bheka intamo yakhe. Wo, intamo yami ikhanya idlula lezi zandla zakho. Yakhanya intamo le. Lena, le. Ikhanya idlula izandla zakho. Ngathi nje ukuthi tin fish. Yini ngathi ukhophe ikatila kamera kuyenzakalani? Ngisho nekati ngafa la. Ngisho nekati ngafa la. Wona smash uyadipend. Lona lo uyakrima shem lo. Simsmash lo. Lo umfana okrimayo. Bheka umqhino uguge kanjani? Uzwile ukuthi uthanda ama yellow bone. Ama yellow bone. Bheka umqhino uguge kanjani? Kanje. Bheka wonke lamantombazane ekhanda ubheke wena. Yina ke umuntu wena uyabona abantu abangafosti yabo Hazel mnyama natural wena ungafosti boy uhlulekile uhlulela ikhanda mina ngiyazama wena wenzani uzami la ikhanda wena wenzani angiyenzi top right isusa singenwa hayi angisayodlula dlula amekele ithasetela ngizodlula because it has been igcwele ikhanda ukhona okunakho lapho lento ikhuluma inuka njengayi ithi tanga soze singene ibody cancer so ithi sibheke ngapha body cancer nami no cream ashusha uthi intanga la hayi lo anginawo amagama kanjani tanga ungana amagama hayi anginawo phela lo masingathi sayibhekisisa indaba yakhe my guy Hazel ngenze ngathi awazi kanti njani lo bafethu masingathi sayibhekisisa umzimba wakhe iperformance yakho ngathi bafana kenzakalani ithanga lakho lapotoka ngathi lishaya ngezembe babujisha kenzakalani that's why inkinga ujwayela into ezifresh fresh okay akhuluma usisofunda grade 2 namaye sikhulume na daqoveze lethanga ngathi uShaka Zulu uveske wakushaya ngepipo waphuma kulo inga la kufanele ka mama akho uyabona inga la kuze lifanele ka mama into icabanga yibibi kanti uyelana esikolweni wena always ngiyabuza ngesikole mangathi spell school la uzongitshela uzothi PE school lo wadlula wena ufunde primary uzobe ungumphapelo wami ufuna ithi la uzothi PE umnyama ngathi bakulayile asidlule kwisihlobo thozi inhloko wena ne umubi ngathi bakubhendile into yami njani wakwenza njani ngathi uyipopayi lesaluni azini la mazinyo ngolisa saluni wena izwa nje bheka umlomo unjani ngisho nobhema insango uyazilengela la khona la ngathi do bheka ama-pimples agcwele umzimba wonke bheka wena unjani la bheka lana unjani ngathi bamshaye nge-charcoal so into yokuqala ababothokile labantwana abazijwayela amasima la bheka lo munye ukhipha ikethenisi afake emzimbeni awujwayelanga buya baba buya lethi mic bheka ize ithi virus detected wena
when we are fast ufosta nokhanya mamela sokhuluma ngisho when we are fast ufosta nokhanya yabona njengoba ufakele ring le silver you will never be light yezwa wena anyeke uzukhanye futhi anyeke uzibambe nemali esilver ugcine ngokubamba i1 wena abazali bakho leyo bahleleke ngakhona bahleleke nokukhanyisa njengoba uzama ukukrima umzali wakho agwinya ifihlo bheka intamo mamela wena usurvive i-abortion endlula i-abortion over abortions wena bongcole kakhulu bathi bafaka i-stripboard kwahlubeka inyama abanga mina ngingcolile wena uyableacha yini ekungcola masibheka ngisho nesifebe sazilengela lapha kuphele kanjani lo mntana lo ngisho Niyawubuya zilengela la wena dewe unuka ngakhona unuka ngathi bakhafulela suka la Uyangihlekisa noma kangakhulula iphenti kushona abantwana ababantu emasayidini Ithi bheke bafethi Imagine on a Monday morning, just chilling, using your phone, then this kind of incident happened. My phone just broke, bro. Oh no. Oh shit. What will I do? At least it's still touching. Let me try to fix it. Not enough balance. No one can even give me a loan. Oh! What will I do to solve this, bro? I need my phone. I need a plan, bro. Pocket Broker. Then I remembered something I had on my Pocket Broker account. UltraTrade. UltraTrade lets you open trades using platform funds instead of your own money. If the trade is profitable, you keep the profit. If it loses, you lose nothing from your balance. So I decided to try it. I opened a trade using UltraTrade and waited patiently. There we go. A successful trade. Just like that, I had the amount I needed in my balance. Guys, this honestly feels like having a plan B in your own pocket. Something I can rely on when I need it the most. Listen guys, and even if UltraTrade isn't available, there is social trading. You can simply copy experienced traders and follow their strategies. It makes decisions way easier when you are not alone. And if you ever get stuck, there is support desk inside the app. You can ask anything about withdrawals or balance, and specialists reply directly inside the platform. This really gives you confidence that help is always there. And when you want to cash out, withdrawals are fast and commission free. Everything is simple and transparent. I use the money to solve my problem right away. No delays, no stress, just a quick solution when I need it. That was when my phone broke. Imagine my iPhone 13 broke and I fixed it just because of Pocket Broker. Guys, there is something called Pocket Friends, the referral program. You invite a friend, they deposit and get 100% bonus plus a cancel loss up to $100. And you yourself receive up to $100 on your own balance. To you, my people, if you want a real plan B when you urgently need money, try Pocket Broker. Use my promo code LILJUNE5 and get 100% bonus on your first deposit. And the platform uses a 256-bit SSL encryption, the same standard as major banks. Thank you for watching this video. Make sure you like, comment, share, and subscribe. Don't forget to check out Pocket Broker and try it yourself. I love you people. See you on the next video. Pocket Broker is officially licensed by the FSCA. This means the platform follows strict government rules designed to protect users' money. bafethu sixolise ne labantu ngiyayithanda i-friendship yabo the way ibody account yakhona ngathi i-payment kalamini yamali lapho khuluma umuntu ohambayo ngeyidate yahamba wona uyadlula ngejaka nomunye uringabhaya marithanga lakhe ngathi bamgqabe ngethambo lefishi kanjalo pheke uyahleka uyasihleka wena wena umnyama nemarula yini wena ngathi abakondlekini ngathi ulale uphuza amanzi andiyazwayo kwazi nokuthi afota so ungasiyithakela letha phela sisi the way angasafuni kusinika imic yakhona ngathi ubamba ipipi ima wo two ima wo ngiyalibona lela kusi Adidas Abibas okay Abibas lo munye ubuso bakhe ebuthike ngathi bamvalele ekhwapheni leshangani
Angali bangivalele ekhwapheni leshangane wena unuka njengekhapha lamaZimbabwe. Uyabona wena ubaba wakho ifbheka sebenze mine. Kube manje ukhanya kabi njengalela golide lakhona. Stella, before senza something ne? Welcome to South Africa. Inkinga ngikhona ukubayeka lama angikhona yambo yaqhubeka Ngizwe sizama ukugafulela umsebenzi bafethu ngicela nihambeni sanicela hambani go back to Kenya Wena hayi. Wena the way ima Timo ufuna ukuthinta Travis ngiyakubona ugelo wakho umfakeleni henta virus bheka nje upotoke yonke indawo Ukuthi yazwa i-line ukhuluma. Yabo le into yokufaka ima ne lento yakho ukuthi umuntu oyiNigeria nomuntu oyiZimbabwe bele bafaka amapipo wabo boyithula ikumoshile yabo ikhanda lakho alithathi kahle yabo ukuthi wena umental pipi Ngicela ukuthi nimnikeni imali nimdonethelele imali ahamba yothenga iteka yekela ukuthenga ngatemu. Nalabantwana labavithi kubuso ngathi bashana ngamaphenti ebusweni labo. Athi babenze ngedongo. Bheka ipenti likenzeni ebusweni. Lo mama yakhe ngathi bekazama ukwenza ama-rituals ngayo the way yakhe. Wena exclamation mark wena. Sangikhulume. Hawu wena umama wakho ngathi bekenza ama-rituals ngawe gone wrong. Bekizanze ukuthi zinjani. Ufake nama-slippers ufana nami. Uyasho ukuthi ufuna ukumetha ne? It is good. Top right. Ngifuna ukumethana nobani? It is good. Top right. Come back. Ima khona into wayikhuluma man wathi angeke khona ukuphikisana namantombazana obvious bajwayele ukuphikisana namapipa nje masathi ima thula Sakalani ngalomntana Ukugeza namazinyo. Ngiyekela ukukhumbula ipipi ngathi. Anyeke uyithole Bona yona. Anyeke uyinuke she Never mina bone yami never Come on, It's dala. Etana. Kusumnyama kanje tanga uthi senze. Phela bamnyama dani bamubi. Ngeke mxolele ngimxolele tanga the way ame ngakhona ne. Yawazi umkhaba ka Mr Bones. Ima ungathi boy bheka umlomo wakho ulenga kanjani ngathi ikukuyala abantwana usiveze sizila Isitwana ngifuna ukutelela umntana kaliwani kancane buya tanga buya tapa umama ne shoot intwana yami ne the way body count yakhe ngakhona iafforda wonke ama player wakula liga shukima vele ngangithenga ibody count yakho yabo shoot ibody count yakho ne icapacity yase Zimbabwe yonke yabo shoot wena sabali phela Shuthi abanye sithi ibody count yakhe 1 eyakho $10 cabanga. Okay. Abakwazi nokuyibala esikolweni. Wona wakulibele ngesikolo. Ngathi yonke nje lesa sikolo lesi. Uringa ngesikolo kakhulu lapha amshayina ngesiqisi ukuthi akhona. Cabanga leso sikhathi. Imawuni uyaphapha lapho ububi. Okay. Imawune. Ubukalekile. Bheka ipenti limenze. Lapho usuna iboyfriend ipenti lani ku tight le budget kenzakalani? Tight budget. Asikaduli tala and okay angimxoleli tanga obvious tanga ngizobathoni ya chest Mbani wena uyakhetha ukhetha kanjani tanga ispam saka baba kho singakhethanga espamini saka mama like isinga akuzovanga estimini saka mama ukhetha kanjani ozelapha okay
Thinta khona into oyishilo. Utomo. Uthini khuluma tanga. Khuluma siyazi uselele isikhathi sesincane tanga ngedate uyava yena ayishilo. Uwe tanga vaya ngedate seziyimi tanga. Sibona ngeskipa. Mina ngina next ngizokhuluma. Yena next. Ngizozwanga. Isikhathi. Kisho dona. Trend yakabani. Ale sterling leyo kumela wayiphikisa ngeke. Se angazi Ithenge. isho kathi dlula jo shy point khamba Sibuyele emuva. Mara. Izala ta asikatho. Yo. Okay Cameraman. Okay siswa mina. Ane ngishayela ngesilona sakini yabo. Shoot wena ibody count yakho ne iman thulani bafethu. Shoot wena ibody count yakho ne nami ngiyazibala. Mara angizibali kahle. Wena ibody count yakho abantu basethi pinoto bonke sho ukuthi manje. Jo. Ngapha bo. Okay, na ideal ke. Uhezel waceda laba abanye abangangeni bayongena ku next video. Okay, it's an announce. Bafethu. Jo. Yini nifuna ukungena kule channel? Hazel. Okay. Ngiya announce okay. Bafethu. Njoba ningasamboni kanje uTravis bafethu uthe ufuna ukuvaya faster elonini yabo. So bamenzela umsebenzi wasayina ithikithi wavaya ngebhasi. So ningasamboni sharp. Wow. Sela abantu abangaki? Ya vani two chat isikhathi. Hey yo, what's good? Ship this up boy buchale shas nota samurcha sabana mono singjola no pressure sasa kodisha shiki kere jenga bottle champagne ngamne chilas. Hey yo, what's good? It's up just smart okay, the one and the only no. Awukhona. Uvale nyama. Ayivele phela. Liva itswini lakho matala. Yo chang wena de movie ngakhona mfana mebekubona endleleni ngeyidate bazodesa luvaya vele. Uproud ngama Max wakho nje amtsho umkhuluma kanje. Swani khuluma ngama Max nako nakhona Nyambuzo wangamphendula. ama Max waphi nakhona Phendula umbuzo. Wangathi uproud ngama Max wakho nje uphumile manje. Uproud ngawo. Kambani tang usagranate abani namanje. Oh, mina ngiyabonga ku Breeze since amnikele car from sesemini makusebusuku saliphethe. Ngapha nale cup uteshena ngamanzi. Takwa mangobe napha kompranga nokhoba. Takwa ibhanji. Ubuzo ubani ubuzile khomba ubuzile manje. Akekho ngibuzile. Ya ungeke luphapha. Siyabonga ku Bheka wena Breeze sometimes uthanda ukuletha uThemba agundile uyamgundisa mahalo. Shane bomba jacket ngathi ubalekele entabeni. Imalalelana sikhulumile. Bheka lento asicompetition ungizilanga amabalabala. Khuluma into straight nami Themba. Khuluma into straight nami. Khuluma nami into straight. Bheka. Kambani tang. Hayi, Bambisene la. ngibole. Wayenzula la. Oh siza Guys, ngiyamxolisela uThemba ni-empty stomach bafethu yabo. Uzakhona. Ulambile bafethu. Ngisakhuzi sendele yavela ngapha. Leyo mshiti ngakhona dayam. Leli phansi leshawe impilo leli. Alasadlula la. Yambo ushane patla se script yathi mina. Ringa la. Ngiyadlulile kumuntu. Je renjaya mkhuzile ngokubhemi khasi. Yeah, mina bheka bathi ngibheme khasi maka umntana lo adjustment lentwana le. Lihlezi ringa bhaya lapha ibothokile. Ngisifuba sakho lesifuvuka khona ngathi dashboard egusheshe. Mina ngicela ukubuza something. Umama wakho makayozala wena bayile bathi push noma uvese waphunyukela wena. Bakuzalele toilet ungangitsheni ngokuzala. Ngazalile toilet wena wangena phakathi. Ungena phakathi. Wena wathola sebakakile ecwela amasimba wangena. Namanje uyidoti. Lwele ndoda. Awona lentwana le bengithulele ringa amasimba. Lapha izibona ukuthi isibotho. Intwana le yabothoka from esiswini. Angazi beyibulala yini esiswini. Manje sengaphandle ibothoka wesa. Hayi. Mfana into ezikhuluma ezabheka. Nangaphishe nomlomo. Woza kutshele something. Uyabona wena isiphansi sakho maba ngathi usebenza kulezi esiqubula ama dustbin ungaqualify mara wena ungaba phela wena the way vithika ngakhona ngathi tsangalelo yamntana. Jo. Tangona kuzwile la tsanga ibuso bakho nje usithule ngakhona nje ngathi le patleli. Napho faka amashilo isiwe cox. Yazintana.
bafethu ne sicela YouTube sicela ungaspeni kuvela lo muntu nje sacela ungaspeni yeah Sikhulume guys ningawari mani mona pizza cosi orange siphelikhana le generation deleka sicoko omkhulu abuyaza kuyi ngapho finishane skill tsipana namasele laleli ringa bhaya lapho ngathi strips ngathi swazi lamasokani ayonde kakhulu asengala ningakahambini ningakatholi snack bafethu at least niqobule something before ni Nigeria yabo yo mfana ungashitsheni ngeNigeria kuyakhona aya samba Kambas hello wamubi kanje wena uzaliwe rukaki bafethu nabona umchino onjani ayilento ebolile ayibonakala ukuthi amaline akuphi amaline mawuso wena de uvithe kakhona ngathi vena sa script yard you uthi dlula banda mahala lo lona ke angisakhulumi ngayo ithanga lakhe bemqoze ngikrista Ukhuluma ngento oyibonile ukukhuluma ngento onganasho ngayo. Ubonani unganamehlo? Naphi iphondo la golf asengishule sile all star. Awusalazi iphondo manje. Awusalazi iphondo manje. Ufuna ngiphendule wena ngiphendule lo. Ufuna ukuphendula bani guys ningaliboni lethanga livithike ka ispam seNigeria nabo Bona umubi yo. Cela uyele ngikubone kahle lapho uyanyanyisa uyinonsense. Beka nobuthi nobumnyama ngathi uyimfene ngathi bangafuna ukuyenza wena namateko wathi nge-DM property yini yona leyo yini ngathi ngangibani indlala uthini manje ngoba ngakuthengela ukudla ngakafoda wena imantoni ngakuthengela lamateki la wifi ungitshela ngeteki le 600 uthi angafoda ngemali ama Nigeria uthini oruba bakhi Nigeria ulahlekile ne kumele uhambe ngeiteki kambe bani cela nimnikele into yamlomo agcobise seku-right dala soyiphinda lento and wena kubuqokisa kuNkulunkulu abantwana bobulele phela wena bo break ama triplets ubona kanjalo ngifunda esikolweni abakufundisa esikolweni wena sazi umlomo nje urushiswa insamo umlomo hayi umlomo wakhe ningamangala uwe kanje ngidlula igirlfriend yakho my man ngeke ungikhona umubi kaye cho umubi kanje akazoyibona into enje mina ne lapho ngimuhle ukudlula mama ngitshela mama ngokuzima kokushiya esibhedlela okay bhekani ke ningamangala umlomo lengakanje ningamangala ini ningamangala umlomo lengakanje umunye amapipi omkhulu waka 1978 during apartheid shesa thobela wena sa oh shit wena sa yona olahleka sheshu ningangiboni khulumisana nami ngiprepare ukuhamba nge-30 nofamba you know, this is the end of this video. Make sure you like, comment, share, subscribe. It was a mess. I mean, it was not bad at all. Subscribe, man. Just nyenze bangen kuna manyama view bangen asayini into kamoli sifana uBreeze nize naye kumele athole video lo moni mele athole video mele sishiseni ngicela ngithi yeah how yeah, this is the end of the video. Make sure you like, comment, share, subscribe. I love you people. Bye bye. Vale,